why it always works out. Oh, yes, I know it does. I wonder why it always comes back. Oh, yes, it does. Even if my heart gives up, I know you there. Even if I lost all hope, I know you there. Every day you make sure that I never forget who you are. Angazi ke noma wena ngabe uyamkhohlwa ukuthi ungubani empilweni yakho. Thina asifisi nakancane ukuthi simkhohle ukuthi ubani. Sawona mlaleli womsakazo eVuma 103, the adult radio for the young at heart. Mina uDidingwa kaNkosi, I'm your host. Ngihamba nobaba uKhoza noNjomane ngenjwayelo siyoba nawe kusuka manje kuze kulamule lona ihora lesikhombisa sithatha intambo kuDaviola Mfoka Ramputa kusuka hleli kulesi siqiki kusuka ngehora lesibili uhleli la Mfoka Ramputa kuze kube manje. Siyathembisa ke ukuthi nathi siyoba njalo sihlale nawe sithokomale kube mnandi sibheke izwi lenkosi. Madoda wenkosi sanibonani Baba Khoza. Ngiyabingelela mfundisi, ngiyabingelela abalaleli. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngobukhulu bomusa nothando nesineke anaso kuthina ukuzivumela siphinde sibe khona. Siyathemba ukuthi abalali bazobusiseka basizakala ngezwi likaNkulunkulu. uJudith Siphuma Njomane uthi I wonder why you things always work out, and I know ukuthi when you call my name and you make sure ukuthi I never forget who you are. Kungenxa yalomusa Njomane uthini uNjomane namuhla mebingelela abalaleli ngalomusa kaNkulunkulu. Kuumusa kaNkulunkulu ukuthi sikhona, kuumusa kaNkulunkulu ukubona izinto ezinkulu kangaka uNkulunkulu azenzayo kulesi sikhathi sebandla. Ngiyabingelela abalaleli beSound Doctrine Hub kwiVuma FM. Siyathokoza ukuthi siphinde sibe ndawonye. Into emnandi ngalomusa ukuthi wanele bonke abantu futhi lo musa uvela kuNkulunkulu. Kepha namuhla siyokhuluma ngalomusa ongaka uNkulunkulu asenzele wona. Yena isikhathini esiningi sithi mesikhuluma ngebandla senze izinto zibe complicated. Senze lento yebandla likaNkulunkulu noma lento yensindiso kube into complicated, kube ngathi into yabantu abathize, into yabantu okumele badlule endaweni ezithile kuqala before bakwazi ukuyithola lensindiso. Into kwangathi lensindiso ingaphansi kwandoda thizeni noma inkosikazi thizeni. Uma ungadlulanga phansi kogcobo lwakhe noma ungadlulanga phansi kwesandla sakhe lensindiso ngeke uyithole futhi ayingeke kufanele. Ngiyafisa ukuthi sikhulume ngako lokho, kodwa ke ngiyaxolisa sikuzokhuluma ngako lokho in the context Njomani kakhulukazi kuwena. Sokhuluma ngako in the context yokuthi uNkulunkulu has been doing some work through lolu hlelo. Sikhumbuza abalaleli ukuthi lolu hlelo unyaka 11 lesikuwona abalaleli belalele iSound Doctrine Hub 6 o'clock seloko uNkulunkulu wasipha lesi sikhathi 6 o'clock la kwiVuma 103, the adult radio for the young at heart, from 6 o'clock until 7 o'clock for the last 11 years. Mkhulu kakhulu umsebenzi uNkulunkulu awenzayo empilweni zabantu. Ezinye zezinto ezenziwa uNkulunkulu ngiyaxolisa, ezinye zemisebenzi yeminye imisebenzi yenziwa uNkulunkulu ukusindisa abantu, okuyinhloso kaNkulunkulu enkulu yokuthi abantu basindiswe. Ezinye zezinto uNkulunkulu azenzayo it's church planting. Kulamasonto edlule sike sakhuluma kancane nje ngesakhiwo lesi se-Sound Doctrine Hub nama pillars, insika lezi zakhona ezenza imisebenzi yahlukahlukene. Konke lokho kuumsebenzi kaNkulunkulu. One of those pillars i-church planting, and i-church planting umyalelo uKristu awushiya nabafundi bakhe lapha kuMatthew 28 wathi lalelani wozani la, nginikezwe onke amandla, nginikezwe lonke igunya. I think lento yamandla yafuna nichaze babukhoza ngoba abantu bacabanga ukuthi mekukhulunywa ngamandla kukhulunywa ngezikhwepha, kukhulunywa ngeability, kukhulunywa
ngamandla thiza sendodeni thizeni kanti uKristu la ukhuluma ngeauthority ukhuluma ngeauthority ukhuluma ngegunya akulona nje amandla avela kwenye indawo ukhuluma ngegunya uthi nginikezwe leli gunya nginikezwe lona ezulwini nganikezwe lona emhlabeni ngakho ke ngalelo gunya lelo mina nginikezwe lona ngaleyo authority ngesibhunu kuthiwa iverdrag ngaleyo verdrag nginikezwe yona sengiyanthuma ke lina ngithi hambani nishumayele ivangeli nenze zonke izizwe abafundi ebese ukuthi laba abaphendukayo babhabhathise egameni likaYise nelendodana likaMoya Engcwele ebese nihlala phansi nibafundisa konke nginiyalele kona nawo bese siyafika ke thina Mkhathini nabonjumani sesivula ama program einkonzweni sesifuna abe fancy kunale program le engasho ukuthi lama program akhona yabheda noma akekho right noma ayisono but lama programs asuke asuse ifocus kuloko uNkulunkulu athi ku simple into ekufanele nihambe niyenze sebaphendukile abantu asabafundisi konke lokho uKristu ayalele kona ingako ibandla alinayo iimpact emphakathini ibandla liyibandla nje liyaphila bathiki box but aliwenzi lo msebenzi uKristu alakhele lona ibandla ukuthi libe ne-impact libe ne-influence lishintshe impilo zabantu ithi lento iyonakele eqaleni la yonakale khona asenzi izizwe abafundi senza izizwe abalandeli bethu ebese abalandeli bethu sesibanikeza imithetho yethu sibanikeza ijoko lethu ebese sirana amabandla ngama abilities wethu nemithetho yethu ingakho nje siyabaxosha abantu ebandleni noma kanjani mongahambisani nomthetho la ekhaya thatha impahla zakho uhambe ingakho nje sipromotana ngokuthi unikela kangakanani ngeke ngezwe ubaba umfusi lapha eScott athi eindaweni eziningi la sebenza khona umfundisi uvela nikeza isikhundla ukuthi umfundisi ngobuneveni uyakwazi ukulayisha abantu uneveni bese ke sokunikeza isikhundla sokuba umfundisi siyeka lento kuyiyona simple emayelana nevangeli ngiyafisa ukuthi sikhulume lokho sizokhuluma ngako within the context ye church planting ukuthi nawo uNkulunkulu enza imanga noma uNkulunkulu enza lokho vele ajwayele ukukenza sikwaziyo akwenzayo ekwenza lapha eHammersdale ukhumbula ke eHammersdale for the whole of latter part of last year sikhuluma ngayo ngokuthi uNkulunkulu wenzani bazokhumbula abalaleli unjomani uzobuya sikhumbuze konke lokho so thathe konke lokho kwazise phela ukuthi next week this coming Sunday the 1st of February the first Sunday ka February kukhulu kwenzeka lapha eHammersdale namaphethelo noma eHammersdale nendawo ezakhele kuyona esokhuluma ngako lokho but within the context of salvation ukuthi yini lensindiso isimple kangakanani kubaleke kangakanani ukuthi sigcine isimple injalo abantu bakwazi ukusindiswa kunokuthi sicomplicate sigqokise sifake all these frills and bells and whistles and everything kanti nje ivangeli kaNkulunkulu lisimple li straightforward alidinge lutho kepha ke njengenjwayelo ngaphambi kokusikwenze konke lokho siyayicela inkosi ukuthi ibe nathi njomani asikhulekele kuwena namhla mfowethu ngiyacela sikhuleke Baba wethu olungileyo Baba wethu namandla onke siyabonga uthando lungaka lokuthi ukhethe lolu suku Nkosi ukuthi uthasizohlala phambi kwakho uzokhuluma izindaba zakho dumiseka uNkulunkulu wethu ngakho konke okuhle okwenzayo ezimpilweni zabazalwane ngomsebenzi owenzayo emabandleni ngokuhlukana kwawo Baba konke lokhu kungumusa ngoba umuntu uyisoni nje esasifanelwe ukulahlwa kwakufanele uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi singabi nakudlelwana nawe ngenxa yokuthi yithi sakubalekela kepha Nkosi ucebile ngalolu uthando onalo ngomuntu uyamfuna umuntu umfunisise noma esecashe kakhulu ukuze uvuselele lokudlelwane naye
ngalokhu okunikile inkosi okuyinkosi yethu Kristu Jesu ukuthi umuntu akube ukukholwa nje kuphela ukuthi uJesu lihlawulele icala umuntu avumiza izono zakhe bese kuba ubudlelwane obuvuseleke. Baba wethu namandla onke siyakubonga ukuthi lokhu ukubeke kubo bonke inkosi ukuthi bakubone kube sobala bese kuba yilona lo okwamukelile kube ukusindiswa. Ulaka lwakho inkosi okula kulungile ulaka lokuthi lo ongakholwanga ongayamukela ngenkosi uJesu njengenkosi nomsindisi ehlawuli icala lakhe avume izono zakhe inkosi uthi kuyothi ngosuku lokwahlulela azibone fanelwe ukulahlwa emlilweni wesifo. Baba wethu siyakhuleka ke lolu hlelo liqala ukuthi umzalwane nomlaleli ekhaya kube nento okuzoyenza lokho enhlizweni yakho kubathatha isinqumo esiphusileyo sokuthi angisafisi ukuqhubeka nalendlela engibalekisa kuNkulunkulu. Thatha udumo kwenkosi usazokhuluma thina sonke sikhulume ngoba wena uyakhuluma ukhuluma ngathi lapho uthola khona sithule ngoKristu Jesu inkosi yethu sikhulekile. Amen. Amen. Sibonge kakhulu nje manje. Musanda kuvula umsakazo wakho siyakwamukela la kwi-Sound Doctrine Hub. Kwivuma 103 the adult radio for the young at heart. Namuhla isihloko sethu esikhuluma ngayo sikhuluma ngezinto basic eziphathelene nensindiso. Kunengi okwenzeka emabandleni futhi okuhle, kunengi futhi okwenzeka emabandleni okungenasidingo, futhi kunengi okwenzeka emabandleni okungaphathelene nakancane nalensindiso nalevangeli. The fact ukuthi uzibiza ngomKristu akusho ukuthi usindisiwe. The fact ukuthi usonta noma ukhonza ebandleni labantu abazibiza ngokuthi basindisiwe does not necessarily mean ukuthi nawe usindisiwe. Now njomani nawe wabukhoza namuhla lapha SDF eMontle bekusuku olukhulu. Status beke babukhoza bekwenzakala lapha eMontle namuhla. Namhlanje bekunento ebizwa nge-sending off service. Uma ufundizwe uNkulunkulu uzwa ibandla lase-Antioch wakuthiwa kunabefundisi abaningi nabaprofethi khona bese umoya ongcwele athi ngicela ningihlukanisele uBarnaba noPaul bayisemenzini ngibabizele wona bese ibandla liyakhuleka lababeka izandla labathumela bekwenziwa leyo nto eMontclair Sound Doctrine Fellowship ngoba ngokusebenza kukaNkulunkulu kusunguleka ibandla endaweni yaseHammersdale. Ziyaqala inkonzo ngesonto elizayo so namhlanje bebevaleliswa omfundisi umhlongo ozohola ithimbe liyotshalela liyabandla nemndeni ethize yase Sound Doctrine Fellowship uNkulunkulu ayisebenzisa ukuphemba laphayana ukuze mawufika wena mlalo suka ngaseHammersdale uzovakasha ufice bekhona abazalwane uma kuvangeleke endaweni yaseHammersdale libisikhona ikhomlilo busuvutha abanye bafike bazokwazi uzokhwezela so besothi hambani nenkosi ibusisekile lento eniyenzayo uNkulunkulu nani sibakhulekela ukuthi uNkulunkulu awulekelele lo msebenzi awuqala lapha endaweni yaseHammersdale. Now two things emfisa sikhulume ngazo babukhoza kulo sanda kukusho. uNkulunkulu for many years besusa abantu eHammersdale bazokhonza eMontclair every Sunday without fail. Labo bazalwane bamema abanye abazalwane labo bazalwane ba indicate interest yokuthi kukhonze ubuholi base SDF buthi bulinde uNkulunkulu ukuthi kube uyena oyichazayo lento njengani uzosithatha kona. Ngiyakhumbula nje bathi sebahlelile yonke into sebayibisele baplanile bona njengabazalwane baseHammersdale ukuthi bazoyifuna indawo bayikhokhele benze konke uma nje thina njengabefundisi sihambe siyokhonzela khona uNkulunkulu wathi cha not now. Ngesikhathi sakhe uNkulunkulu wabasebenzisa labo bazalwane ngendlela ehlukile noma ngeapproach ehlukile kunalebe bezicabangele yona bona wakwenza uNkulunkulu ngesikhathi sakhe. Naku-ke emkhathini kuloko uqeda ukuchaza
kubaluleke kangakanani ukuthi uma ibandla uNkulunkulu ekhombisa ukwenza umsebenzi awenzayo wokushumayela ivangeli nokuqala ibandla endaweni kuphume imndeni njengembewu okuyosetshenzwa ngako kubaleka kangakanani kunokuthi abefundisi sivele nje sithi hayi lo hambayo uzohamba nayo ayoqala build ama relationships iphansi azenzele sonke senza njalo kubaleke ngani ukuthi kube nalembewu uNkulunkulu ayisebenzisayo kuveza isithombe sokuqala ukuthi asikho kwi-competition umfundisi akazami ukubhekelela ukuthi la yena ekhona kugcwale kungabi nento ephazamisa isibalo salabantu yena ahlanganyela nabo iSandoction Fellowship iwilling ukudedela imindeni inqoba yabantu impela ukuthi abasazukuhlanganyela eMontclair sebezohamba bayohlanganyela le eHammersdale naseHammersdale sikhulekela lo mqondo abantu abazizwayo khona siyaza khona amabandla khona akuziwanga ukuzobangiswana ngezimvu nenqwabe inkulungwane zabantu eHammersdale ingakamazi uKristu okufanele sihambe sivangeli kuzona makwenza kodwa kube khona osokele libandla yakuleli bandla ngenxa yezathu eningi ezahlukahlukene kwakhiwa umbuso kaNkuluNkulu akwakhiwa igama lebandla elithize noma iqembu lendoda ethize ngakho iyasiza lento yenziwe eSandoction Fellowship ukuthi ithumele nemndeni ukuze kufike kubelula usekhona vele ohlabelelayo usekhona vele okwazi ukudlala insimbi usekhona okwazi ukorganize ukhona ukwazi ukushumayela bona kungabe sekuthi kuqalwa kube nzima kakhulu yinhle leyanto iphethine sibona ezweni kaNkuluNkulu noma uJesu bathuma bafundi bakhe namabandla mayephuma amabandla aqala ngalendlela uNkulunkulu enza ngayo sibona mkhathini ezweni kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abantu mebesindiswa kunezipho abapha zona futhi sibona uNkulunkulu ethi abantu abasebenzise lezo zipho ngokwesilinganiso sabo kubaluleke kangakanani ukuthi amabandla nobuholi in particular understand lento yokuthi kunabantu abaphiwe iziphiwo ngokungalingani nokungafani futhi uNkulunkulu ufuna ukubasebenzisa benjalo ngokwesilinganiso sabo baleke lento mfundisi mase abafundisi nje fanele celebrate uNkulunkulu evusa abanye abefundisi nje number 1 makuvela ezinye iziphiwo zokuholela ibandla ungabe threatened ngoba isivuno siningi usho njalo uJesu the harvest is ripe amasimo amhlophe kushoda isebenzi ngakho part of duty yethu uthi uPaul kuTimothy lokho ngikunike khona kunikeza amanye amadoda athembekile azokwazi ukunikeza abanye we should be raising vele abantu abazokwazi ukwenza lokho kodwa nakhona la ibandleni ziningi iziphiwo zahlukahlukene khona abahlabelelayo khona abagude kunakekeleni abahluphekile nabagulayo kukhona abagude kwiorganization kukhona abanamandla impela emkhulekweni for ibandla kuhle uma abaholi bebandla bezama ukuthola amathuba okubanikeza bazwana ukuthi bakhonze futhi ungiphiwo zande ebandleni singanqena ukuthi ake siyohlanganela ngapha manje ngoba kukhona abanye abasuka ngalapho zisebenze zonke iziphiwo asingazama ukwakha ama kingdoms esokwaziwa ngawo thina kodwa sakha umbuso kaKristu nanoma inguphi la uNkulunkulu evula khona amathuba Now, Njomane, angibuye kuwena. Hey, maningi amabandla eHammersdale. Namabandla eHammersdale anezakhiwo ezinkulu, anabalandeli noma amalunga ngeinkulungwane yonke le ndawo. Yini into eyenza iSound Doctrine Fellowship SDF Hammersdale ihluke kunalamabandla akhona already Hammersdale inhloso yini ukuthi yakhele ngamaphuphu enye yini umehluko angiphinde ngibingelele mfundisi angicizelele kuloko okushiwo umfundisi ukhoza ukuthi njengoba amabandla emaningi eHammersdale enza umsebenzi kaNkuluNkulu akiwa asikho kwi competition
asewenzile umsebenzi omkhulu already. iSDF iyofaka nje iconsi kulokho uNkulunkulu akubeke kuyona ukuthi ivangeli lihambe. Noma ke kunjalo mfundisi, yebo kukhona ukuhluka okukhona njengoba nawo amabandla akhona avele anokuhluka indlela afundisa ngayo. Siyazi mfundisi ukuthi noma ngabe ke kufundiswa ngayiphi indlela, noma ngabe kufundiseke ngendlela okungesiyo esibiza ngokuthi iphutha, kwesinye isikhathi bakwenza lokho ngoba beqonde bengaqondile ukufundisa iphutha. Abanye ke yebo mfundisi bakwenza ngenhloso. So thina uma siya la emasifika eHammersdale, uNkulunkulu into ayibekile enhlizweni ukuthi ake sihlale la kwizisekelo nqangi zevangeli, ukuthi ake siyoshumayela ivangeli elikhuluma ngokuthi into ehlukanisa umuntu noNkulunkulu isono. Ivangeli lethu alikusho lokho ngoba uNkulunkulu ukusho kusukela kuGenesis aze ufika kuRevelation ukuthi into edala ubutha phakathi kwakhe nomuntu isono. Siyoshumayela ivangeli elinjalo mfundisi ukuthi umuntu akavuma isono sakhe abese evuma lenhlawulo uNkulunkulu ayinikile ukuthi yona kuphela engabuyisela lobu budlelwane. Siyoshumayela ivangeli mfundisi elithi ngenxa yasi isono umuntu uyafa. Noma siyafa physically manje enyameni kungenxa yasi isono, kepha kusezokukhulu mfundisi la umuntu ezofuka ufa kwaphakade lahlwe esililweni emlilweni wesihogo ngenxa yasi isono, ukuthi sona leso sono simenze akangamamukela lo onikezwe waba yona inhlawulo kuphela nombuyelanisi wobudlelwane onguKristu Jesu. Izinto lezi mfundisi esihluke ngazo nokuthi umuntu ke akayamukele lento yokuthi uJesu yena kuphela, ayikho enye indlela engabuyisa ubudlelwane phakathi kamuntu noNkulunkulu ngaphandle kaKristu. Now kukhona olalele athi angivumi ukuthi uJesu uyena kuphela. Zinengi indlela ezikhona futhi thina ndlemnyama njengoba wonke umuntu uthi ayibiyele emasisweni, sinendlela yethu thina ndlemnyama esixhumana ngayo nomvelinqangi. Si-qualify kanjani le njomano ishoyo yokuthi akekho omunye umuntu uKristu kuphela? Mhlambe mfundisi ngaphambi kokuthi siyibuke la ezwini manje sosolibheka, ake sikisho lento uNkulunkulu uyiphinda kaningi azayiphinde nasencwadini yezenzo ukuthi bekade kukhona lokho le ukuthi ezenzo 17 la umuntu ethi uNkulunkulu bengikuthalalisa lokho ukuthi abantu bafisa ukuzenzela izinto ngokuthanda kwabo, bangibalekele bangizibe mina uNkulunkulu. Kepha ke manje akusenjalo, sengibeka umuntu okuyena kuphela engizohlulela ngaye abantu, okungukuthi umuntu mebalekela engikubekile useyojeziswa ngalokho ukuthi iqiniso selambuliwe selisobala. Incwadi yabaseRoma mfundisi isifundisa into enye lesithe ezinye zezisekelo esizozibheka lathi uNkulunkulu khona bonke abantu bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, okungukuthi ayikho into nanye umuntu angayenza ukuvuselela lobudlelwane. Imake uma lelo zwi incwadini yabaseRoma lithi bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, ngaba libala asiqale ngaleso sikhathi bekusese nabaFarisi, kunamaSedusi, kunabepriesti, kunama emperor, kunako konke namuhla ke saziyo ukuthi kunabapostoli, kunabefundisi, kunabubishop, kunopope impela eVatican. Uma izwi lithi bonke babonile lisho nabo bonke labo nyawonhle esibabalayo namuhla. Lento uthi uNkulunkulu umuntu wonke uzalele esoneni. Umuntu uzalelwe nje engazani engenabudlelwano noNkulunkulu, uzalelwe nesono sika Adam. So isono sokona ka Adam isono engizalelwe sona ngonile emehlweni kaNkulunkulu nangaphezulu kwengikwenzayo manje. Ngalesi sikhathi umfundisi enza isibonelo ngaso beyikhona lento yokuthi
kube sengathi umuntu ikhona into angayenza anganikela iminikelo uNkulunkulu ebesiyamukeleka kuNkulunkulu njengenobudlelwane noma osindisiwe noNkulunkulu. Kule ncwadi mfundisi engeke ngayithinta leka Romans 3 mawufunda ama verses angasenhla mase echaza bonke abantu kusukela ku verse 10 ngiyamema umlaleli ayazifundele ekhaya uyabachaza ukuthi abantu banjani umethi bonke baphambukile uthi bayinto njengenamsebenzi walutho akekho wenza okuhle lento ethi akekho wenza okuhle ichaza nokuthi nale umuntu ayibiza ngokuthi inhle kahle uNkulunkulu yamnukela ngoba yinye into ayibekile ezomenza umuntu amukeleke ukuthi amukele ukuthi uKristu Jesu yena okhokha icala lomuntu uKristu Jesu yena ovuselela ubudlelwane kuze kuyofika emavesini kuze kuyofika ko verse 15 athi inyawo zabo zisheshaya ukwenza okubi zichitha igazi ungazibona ayingeke ungaziboni lapha lonto ithi noma ngabe njengoba usushila abapriesti onyawo nhle njengoba ushilo uma lesisono ungasivumile lesihlukanise noNkulunkulu soze waba nobudlelwane noNkulunkulu. Now namuhla siyabona Njomani lokho kubizwa ngamabandla angazi ngiyanqena ukuthi ngithi ibandla kodwa abaningi abazibiza ngamabandla nalento eshunyayezwa emabandleni nalama programs asebandleni akakhulumi ngesono esikubona akhuluma ngokuhlala kahle nokuphila kahle nokuphila kamnandi usesizweni ngoba uNkulunkulu vele ngokusho kwabo ukuthi kuyintando kaNkulunkulu yokuthi siphile kamnandi ezweni. Ihluka kanjani lento okhuluma ngayo yokwenza isono noma yokuzalelwa esonweni nokungenzi kahle nawo konke lokho sithi sikwenza kahle kuyidwedwe nje ezingcolile. Mhlambe ake sibiyele kuyona lencwadi mfundisi ebesiyifunda ukuthi bonke abantu bonele basilalwe inkazimulo kaNkulunkulu. Ithi uma ngicabanga ukwazana noNkulunkulu angiqale ngizibone mina kuqala ukuthi ngiyisoni nje esingeke size sazana noNkulunkulu futhi esingeke saba nento esinye singayenza ivuselela ubudlelwane noNkulunkulu. Angiqale ngizibone lokho kuqala ilona evangeli mfundisi esizothuma ngabe siba siyokhonza lapha eHamasteli kube lona evangeli esilishumayela ngoba uNkulunkulu usho kanjalo. Okunye umuntu esiyisaba kakhulu ngalesi sikhathi mfundisi kunento yokuthi uma wamukela insindiso wamukela ingcebo akungabi nokuthi mina kahle ngabe nginayo ingcebo into engivimbile ukuthi nginesono. Ivangeli lensindiso alikhulumi ngokubheka ingcebo uzodlula ensindisweni ukuze uyozuza leyo ngcebo akusiyona leli ivangeli elivuselela ubudlelwano bomuntu noNkulunkulu. Lento ithini mfundisi ithi uma kungukuthi uzokwazana noNkulunkulu ayibe khona into ngaphakathi kuwena ethi ngifisa ubudlelwane noNkulunkulu as isifiso nqangi and uNkulunkulu ke uthi uma unaleso sifiso nqangi enhlizweni yakho iba nento le uNkulunkulu ayishoyo ukuthi funa umbuso wakhe nokulunga kwakhe kuqala konke okunye uzokwenezela futhi nalokho okunye azokwenezela akona lokho ukuthi wena uyakufisa uyena ozobona ukuthi yini oyidingayo ukuze umbuso wakhe wande emhlabeni yina iliphi ithuluzi yini oyidingayo wena ukuze akusebenzise for his own purpose. So wena ufuna ubudlelwane bakhe konke okunye okudingayo uNkulunkulu ukuze akusebenzise uyena ozokunika lokho. So ivangeli esiyolishumayelayo ivangeli linjalo naye mfundisi into engiyisabayo njengoba usushilo emabandleni manje iyandile lento yokuthi yenza lokhu ukuze ubone izinto zakho zivuleka nobudlelwane bakho buzovuseleleka noNkulunkulu uzobona izinto zakho zivuleka. Umlaleli umzalwane noma ngabe azazi ukuthi umzalwane noma umlaleli akayisabe lento ngoba into le
uNkulunkulu ayikhomba kaningi ezwini lakhe. Kepha ngifisa ukuyicaphuna mfundisi, ngifisa ukuyicaphuna lapha encwadini yezenzo umfundisi asifundise kakhulu ngayo namhlanje. Lamavesi kusukela ku verse 20 kuya 24. Leyo ukuthi uzithole sengathi uyazana noNkulunkulu kanti ufuna izinto ozibona abanye bebusiswe ngazo ngokwazana noNkulunkulu. Awufuni uNkulunkulu, ufuna izinto ozibona kwabanye ngathi ababusiswe ngazo uNkulunkulu. Nangu lo muntu uSimon uthi sekuyaziwa ukuthi usindisiwe, wamukela insindiso, uhamba nabapostoli, kuyaziwa ukuthi usindisiwe. Uma isebona abantu behlelwa umoya ongcwele beqala bekhuluma izilimi, usethi nami anibambe nakho okuncane ukuze nami ngiyizuze lento, ngikwazi ukwenza lento enenze bebona benza nezimangaliso. Uverse 20 uthi umpostoli Paul uthi isilva lakho malibhubhe kanye nawe ngokuba ucabanga ukuthi isipho sikaNkulunkulu singathengwa ngemali. Aqhubeke athi awunasabelo nalifa kulelizwe ngokuba inhliziyo yakho ayilungile phambi kaNkulunkulu. Uverse 22 athi uthi ngakho ke phenduka kulobubi ukhuleke enkosini hleze ikuthethelele imidlinzo yakho yenhliziyo yakho ngokuba ngiyabona ukuthi ugcwele umona futhi uyisigqila sobubi. Imake nje manje ngifuna lesi illustrate njengoba uzosichazela yona because kimina ihambisana nezinto esizibonayo amongst others, not the only thing. Amongst others lento ukuthi mawukhokha kweshumi izinto zakho zizohamba kahle, uxakeke nje ngoba uthembekile kweshumi. Lento yama one on one ukuthi mawuya 101 awuyi kumuntu kaNkulunkulu kwi man of God ulengisa izandla ungaphethe lutho. Abanye baze bayibeke lento bayibeke inani, babeke amount ukuthi ama 101 azoqala ayimali ethize. Kuhambisana kanjani naloko esikubona uPetro ekusho laba, because nabo phela beza bayixakekele bacabanga ukuthi ngale silver baliphethe, mase babona uman of God ngale silver baliphethe, noma ngale silver baliphethe mase banikeza banikela kweshumi, izinto zabo zizohamba kahle. Mfundisi, lento ithi ivangeli eligcina liyise umuntu ngenjabulo esihogweni, yilelo ivangeli olushoyo lokuthi ingcebo engiyiphethe ingangivulela iminyango yensindiso. Akugcini nje lapho ukuthi ngangivulela insindiso. Kulesibonelo osishoyo mfundisi ithi lelo themba ugcina umuntu eselibeka kulo man of God obukhuluma ngayo, uphethe ukufa okokuqala kokuthi uthembele engcebeni, uphethe ukufa kwesibili ukuthi le ngcebo yakhe ingamvulela iminyango through umfundisi uNkosi ongesiKristu ongesuNkulunkulu ongasenalutho. Yingakho umpostoli Paul ethi mephendula oSimon uthi lalela leli silver lakho malibhubhe kanye nawe ngokuba ucabanga ukuthi isipho sikaNkulunkulu singathengwa. Lokhu umfundisi bengingafisa ukuthinta ukuthi ngeshwa lento yenzeka ize nakuthina abazalwane sikholwe ukuthi uma ngithembeka kokweshumi nginobudlelwano obuphelele noNkulunkulu. Uma ngingathembeki kokweshumi anginabo ubudlelwano obuphelele noNkulunkulu. Uma ngenza izinto ngengcebo enginayo noma ngabe ngiyithole ngayiphi indlela, nginobudlelwane noNkulunkulu ngoba lento ngiyenza ebandleni ngokuthanda kwami, hayi ngokuphushwa uNkulunkulu. Mina ngifuna uNkulunkulu angibone. Lento ithi leyo ngcebe yami ayibhubhe kanye nami ngoba ngithembele kuyona ukuthi izongivuselela umdlelwane noNkulunkulu. Mawufunda uverse 21 uthi awunasabelo kulelizwi ngokuba inhliziyo yakho ayilungile phambi kaNkulunkulu. Inhliziyo elungile phambi kaNkulunkulu yinye, inhliziyo ethe ngisoni angikwazi ukuzihlenga. uNkulunkulu lo amnikezile uyena kuphela ongangihlenga. Uma ngamukela lo bese ngiyazivuma izono zami, iyona kuphela inhliziyo elungile phambi kaNkulunkulu engaba nobudlelwane noNkulunkulu. Mkhathini lento ithi mhlambe iphutha lekubuholi bamabandla ngokcreator isithombe esigcine sekuyinkolelo
esipromota is-self-righteousness, esipromota i-pride, esipromota i-sense of entitlement, ukuthi ngiyakwenza lokho therefore uNkulunkulu kumele enze XYZ. Mhlambe mangisabela somfundisi omunye ngiyacabanga nje ba siyoqala ibandla eHammersdale uyayibuza ukuthi ngempela sikuphi isidingo phela khona amabandla basebenzisana ngani nawo. Amabandla lawo kuthiwa ama-mainline churches amaningi awo ayahlubuka iqiniso ngokudedela indaba yokukhonzwa kwamadlozi phakathi kuwona. Ufica amagosa egqoka iphandla ababakhuza abantu mabehlaba babalekile eqinisweni bafundisa abantu imisebenzi yebandla njengendlela yokusindiswa. Bese kuba khona inqobo yamabandla la kuthiwa charismatic na Pentecostal. Amaningi awo enza lento umfundisi uMhlongo akhuluma ngayo yokufundisa abantu ukuthanda imali nezinto zasemhlabeni, babatshela ukuthi uNkulunkulu ufuna wonke umuntu acebe abe yimillionaire, ngakho balethe iminikelo ukubona khona bezoba nezimali, bagulike abafundisi kodwa awuyiboni le imali ziza kubazalwane befundisa into engasiliqiniso. Kanti iBhayibheli lisifundisa ukuthi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngeinhlupheko eziningi. Okwesibili bayavumela abantu baphile esonweni abafuna ukwenza ichurch discipline. Abefundisi bona uqobo lwabo abaningi bangcolile, banezikandali amabandla kodwa ngoba wabo awakwazi ukuba discipline, awakwazi ukubaxosha. Kubalekile ukukhuzana endabeni yesono. Kodwa okunye ilento yeziphiwo zokomoya zezimangaliso abayikokotelayo ezake zabakhona kwangempela ebandleni uNkulunkulu angasasiniki zona, njengalesi siphiwo sokuprofetha nje. Abafuna ukwamukela izwi likaNkulunkulu, bafuna ukuletha izambulo ezintsha bese bekhuluma amaningi amanga beyibabiza ngeprofetho. Bathi bakhohlise bathi basenza imangaliso kubantu engekho, bathi abantu bafika entambama kusukumiswa ishosha kodwa kusukuma ishosha lezi ezifike nomfundisi kuphela. Lezi zasendaweni ayisukumi, awavuleka amehlo empumputhe ezizaziyo. Kunokukhohlisa okuningi kunokuthi abantu bafundiswe iqiniso njengoba esho umfundisi ivangeli elisindisa umuntu limsiza kwazi ukubekezela inhluphekweni azafike ezulwini, kudlalwe ngabo ngenhloso yokutholwa kwemali, ngenhloso yokwanda kwebandla, bathenjiswe into engekho ukukitazwa indlebe. Sizama ukuletha iqiniso, sound doctrine. Sizama ukuletha ukubusela abantu evangelini nakulokhu uKristu asiyale ngakho nje, simple as that. Khona engakubona kulamazwe lawa ase-Afrika ngenhla kwethu, uhulumeni wakhona wathi ayi amabandla kalethi list yabo bonke lawa leyishosha ezasukuma zingasakwazi ukuhamba nama-wheelchair ukuze bakwazi ukukhishwa ohleni leyibonelelo. Akufika nganoyedwa nje manje. Okusho ukuthi mhlambe is either abekho amanga noma abefundisi bapromota ubugebengu bokuqola uhulumeni uma ngabe bekhona ngempela labo bantu laba. Sathi nangumlaleli sikuvumele wena mlaleli lapho ku 0861010300 08611010 noma ku 0737091991 0737091991. Nangu umusa kaDlomo odinangwe lapha eMgungundlovu othi sanibona abafundisi Sound Doctrine Hub, nginilalele hayi nayihlahlela. Ngiyabonga abafundisi bami. Usho njalo odinangwe lapha eMgungundlovu. Nangu umunye umlaleli asikuthathe emoyeni sawubona siyakwamukela. Asikuzwa kahle ngicela uphinda ngathi ubamajola. Ngibonge Amajola. Njani Nkosiyami? Usiphilile bamajola njani nina? Kuyasemuhle ntambama. Uhlale muhle njalo bamajola. Asibonge uNkulunkulu Nkosiyami kakhulu. Ukuthi icebo likaNkulunkulu ukuthi niye eHammersdale. uNkulunkulu kunabantu bakhe abakhona lapha ya. Babafundise bangene ukuphila nophakathi kaNkulunkulu egameni likaJesu. Kunezinto lenkosi ngicela mhlawumbe abafundisi bangifundele nje lona enaphozana incwadi yaba Philippi 3 verse 1 no 2 no 20 no 21. Philippi 3 verse 1 no 2 bese siyamba siya ku 20 no 21
egameni likaJesu Kristu bese kuba uJohane 1 verse 12 egameni likaJesu Kristu. Iqiniso lokho nikhuluma ngokwensindiso. Umbuzo wami ngiyibuze ngibuka izinkulungwane ngeyinkulungwane abayibiza ngabazalwane kodwa bese-ke beyihlukanisa bethi thina silaba abangasindisiwe. Kanti uJesu yini owayezele emhlabeni ngoba uJesu wayezele ukuba abantu basindiswe bangene embusweni kaNkulunkulu egameni likaJesu. Umsebenzi kaJesu ukuthi umuntu asindiswe. Uma sekhonza uNkulunkulu umuntu uJesu engekho kwenzeka kanjani angazi nje ngihambe ngane ngisale lapho. Ngoba phela uJesu uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila okuphakade. Ngaphandle kukaJesu akwenzeki Nkosi yami bazalwane bena ngiyakhuleka nje ukuthi Nkosi yami abantu abamfuni uNkulunkulu abakhalela ukusindiswa egameni likaJesu Kristu ngoba uzohlala iminyaka eminingi uyakholwa kodwa usindisiwe. Ngendlela ukuthi uma ungasindisiwe uJesu awukho umsebenzi wawuzele emhlabeni kuba abuyisele umuntu kuNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Sibonga kakhulu Nkosi yami uNkulunkulu asibusisele nina sigcinele nina nemndeni yenu egameni likaJesu Kristu. Hayi ngitayihloma ibheke khona eHammersdale egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu baba. Nangomunye awusebalekile la wenze njalo uphinde lapho ku 0861010300 0861010300. Mkhathini ngiyacabanga ukuthi usumvulile uPhilippians chapter 3 njengokushuka bamajola ngaphambi senze njalo. Nangomunye uthi amen bafundisi, siyabonga ukuphinde sihlangane futhi. Mina ngisebandleni lomthetho eselingene ensindisweni, ngihlale eHammersdale ngiyamthemba uSimakade osenzela indlela yokuza ezinkonzweni. Sifuna ukuzwa iqiniso elinguJesu, sifuna ukukhanyiseleka ngensindiso. Siyabonga kakhulu kusho uNomusa elapha eHammersdale. Asikwamukele emoyeni sawubona. Baba umfundisi uKhoza, baba umfundisi uNkosi, baba umfundisi uMhlongo nothimba lonke le-SDS siyabongelela nje kakhulu kuyiSunday mhla ka-25. Amen. Amen mfokamyeni. Baba ngiyajabula kakhulu, moya wami nje uyajabula ngendlela nje ivangeli emilihlaziya ngalo nangendlela emenza licace ba ukuthi insindiso kahleshe yini insindiso kahleshe, ngoba baningi abakholwayo, baningi abathi basindisiwe, baningi abayibiza ngamaKristu, kodwa mawuthi uyabheka imisebenzi abayenzayo bese uyayibuza ukuthi kanti uma umuntu ethi unoKristu wayipho engenziso kwakhe uKristu ngenxa yokubuka imisebenzi umuntu asuke yenza. Ngoba kaningi abantu banakho ukuyitshela ukuthi hayi mina ngisindisiwe egameni nasegazini likaJesu Kristu, but impilo noma inkambo baba umfundisi hayi inkambo ke bese isho okunye, indlela umuntu izenzo zakhe bese zisho okunye ukuthi hawu kanti yini ivangeli lensindiso kusho ukuthini kwakhona ukuthi usindisiwe. Kodwa nje indlela enicacisa ngayo icacisa ngoba into eyinkinga isono siyasinda baba, ngiyasazi ngikhuluma ngento engiyazi, isono siyingozi and isono futhi siyabulala. Kodwa nje ngiyayithanda indlela enibeka ngayo. Nginalento ke kuMatthew chapter 11 verse 28 ukuze umuntu nomuntu ayibuke lento ukuthi ubani umuntu ofuna ukuthi umuntu asindise kahle kahle. Lithi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nomsindwayo mina ngiza kuniphumuza. Athi verse 29 bekani ijoka lami phezu kwenu nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobile nenhliziyo khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Baba abantu leminyango bayasindwa bakhathazekile ngendlela eziningi, kodwa nali ivangeli liza ngoJesu Kristu. uJesu kuphela onikezwe igunya namandla emhlabeni nasezulwini ukuthi wonke umuntu athole insindiso, athole umusa. So nje sithi kule 11 years niku SDF siyabonga kakhulu baba, alihambe ivangeli eHammersdale, akashunyayela uJesu osindisayo, uJesu ophilayo, uJesu ongazethile imali, uJesu ongalethile imishado nani, kodwa uJesu nje osindisayo, asindisa abantu besindiswe. Amen. Amen mfokamyeni. 0861010300. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Ayibonge. Sambona ma, sikhuluma nobani kuphi ma?
Basindisana. Siphilile ma unjani wena namhlanje? Hayi yaphila. Sikhuluma nobani ma? Le ndaba okukhulunywa ngayo. Yebo ma. Ngikhuluma nokaMadini eMaphephetheni. KaMadini eMaphephetheni. Yayi lana ukuthi laphana le ndaba itholakala lapha eMaroma, isitoko eMaroma. Uthena uNkulunkulu akasenzeli umusa ukuba isihlale esonini, kodwa ukuba sinqobe isono simkhonze ekulungeni. Esesiya laphana-ke kuvesi 16-ke la ivesi elilodwa nje ngizolifunda. Leli vesi anazi yini ukuthi loyo enizimisela kuye ukuba nibe izinceku zokumlalela nizinceku zakhe enimlalelayo, noma ezesono kube ngokufa, noma ezokulalela kube ngokulunga na. Lelo vesi nje ngithi ngifuna ukubeka nami elikhombisayo ukuthi yena uNkulunkulu yini ayifuna kumuntu, ukuthi isono kufanele sihambele kude naso silwe empini naso isono kuthiwa siyathambela kumuntu, kodwa kufanele siqaphele nathi ukuthi yini ibani lesimlalelayo. Yilokho nje ngiyabonga abafundisi bami, phambili ngoJesu ophilayo. Phambili. Siyabonga kakhulu mama lapha eMaphephetheni, sibonga kakhulu. Mkhathini ngiyacabanga ususifundele uPhilippians chapter 3 verses 1, 2 and 3 sijombe siye lapha ku verse 20. Mkhathini. Uverse 2, xwayani izinja nixwaye izisebenzi ezimbi. Yenza isibonelo ngalabo babethe abantu abasokwe. Xwayani izinja nixwaye izisebenzi ezimbi. Mawehlula lapha ku verse 17, bazalwane ngilingiseni futhi nibabhekisisa abahamba njengathi esiyisibonelo kini. Abaningi enganitshela ngabo ngiphindelela kumanje ngiyanitshela ngabo ngikhali inyembezi, bahamba bezitha zesiphambano sikaKristu. Isiphetho sabo ngokubhujiswa abankulunkulu wabo yizisu zabo, nodumo lwabo lukwenza ihlazo, bacabanga ngezinto zomhlaba kuphela. Kepha thina singabombuso wezulu lapho futhi silangazelela khona ukubona umsindisi inkosi uJesu Kristu. Uyabaxwayisa uPaul abazalwane khona abantu abafanele ukubizwa ngezinja abathukwa yimina bakusho uNkulunkulu ngenxa yendlela abaphila ngayo. Uthi mayibachaza la ku verse 19, bankulunkulu wabo yizisu zabo, baphilisa kwezinja ngempela nje icabanga ngokudla nje kuphela izichitha imigomo. Bakhona abantu abanye bagqoka okhololo, babefundisi bagqoka othayi namasudi, baphilela izisu. Baqoqa abantu ngenhloso yokubakhuthuza imali, baqoqa abantu ngenhloso yokuyigulekisa bona. Uthi uPaul baxwayena abantu abanjalo, abacabanga nje ngeinto zomhlaba kuphela, bacabanga ngezimoto nemizi namabhizinisi kuphela, yonke into ngabo into zasemhlabeni. Uthi kodwa thina singabombuso wezulu, ayimbuso wasemhlabeni, lapho silangazela khona umsindisi, ukubona umsindisi wethu inkosi uJesu okuyena oyosinikeza inkazimulo ngelanga abuya ngalo. Uthi mama bonke baphumula lapha umanene uthi nene uthi amen bafundisi mama, ufundisa inkosi, ufundisa ukhoza, ufundisa umhlongo, sinilalele sinobaba maphumulo. Kumnandi kuba nani, niyasikhulisa kakhulu ekwazini izwi. Siyabonga ubaba Orega Khaza, uthi siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsebenzi awenze SDH Sound Doctrine Hub osho lolu hlelo, all about the truth, depopulating the kingdom of darkness for the kingdom of light with no fear or favor. Umutsepo kaMokwena uthi amen bubaba bami, siyabonga sifunda amaqiniso. Unonjabule uMwelase Mazibuko, usisi Njebs uthi greetings bafundisi bami, ngikhona ngihleli nani njengenjwayelo, mkhulu Musa esanzela wona
ngani anibusise njalo ubaba osezulwini uzanele yamayeza uthi seyikuwilo lelo hora bafundisi bami ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Kristu Jesu Kristu nginithola ngqo live ngisetaxini ngiphuma emsebenzini kusho uzanele yamiyaza ele embali lento iyathobisa Njomani ukuthi umlaleli uthi noma esetaxini phakathi kwabantu omunye uhlala efone esemsebenzini kwa BP alalela iradio noma ufaka ama headphones noma yini ukuthi abantu balambele iqiniso likaNkuluNkulu bahleli nje kulamabandla bahleli kuona ngoba kungekho labangaya khona there's no alternative eduzane abanye bahleli labahleli khona sebahleli komasingcwabisana abahlala ngenkosini abahlala ngezwini but there's a desperate hunger kunendlala yezwi kaNkuluNkulu and iqiniso lithi abantu sebakhathele ile bubblegum gospel ngibiza ngebubblegum phela ngoba uyahlafuna manje bese ke mase iphela ijuice usuyayikhafula bakhathele yona le fast food abantu balambele izwi kaNkuluNkulu akana ndaba noma ngabe usetaxini kana ndaba noma usemsebenzini bayilangazelele lento sithini ngalo nje manje Mfundisi asiqale sibongele labazalwane okhuluma ngabo sibabongela ukuthi uNkulunkulu okhwezela lo mlilo enhlizweni ukuthi angifuni indlulwa umzuzu kungekho nto engihlalele phambi kaNkulunkulu ngezwe khuluma kahle into ethi lento yashiwo umfundisi ukuthi kungcono ushisekela into kaNkulunkulu kunokushisekela ukuba sebandleni elingakisi kuNkulunkulu into yakhona mfundisi ithi ungumzalwane mawunjalo ungumzalwane othi ngifisa into ezongikhipha kule death sentence engangena kuyona ngenxa yesono isono sangenza ngaba umuntu okulahlwa kepha manje sengiyavuma njenganolokhu izwi likaNkulunkulu lisho masiqhubeka ngoRomans ngijabulile uMama Maduna mefunda uRomans 6 mfundisi mehlikela ngezansi Mama Maduna lapha ku verse 23 uthi umvuzo wesono ukufa ngephisuphasi somusa sikaNkulunkulu ukuphila okuphakade okutholakala kuKristu Jesu kuphela Mama Maduna ngijabule kakhulu mawufunda leyo ncwadi lento ithi umuntu akalambele ukuthi athole lesi sipho sitholakala ngoKristu kuphela angavumi umfundisi ukhoza sokuthi abe attached kumfundisi ngoba naku umfundisi kuthiwa unogcobo angavumi ukuhlala noma esebonti ngidlushevu kule ndawo noma ngoba naku kuthiwa uma ke wasuka la zonke izinto zakho zizoshabalala ugcobo lwakho lukuleli bandla akube ukuthi uhleli kuleli bandla ngoba kushunyayelwa ivangeli leqiniso elinalama elements ukuthi isono singihlukanisile noNkulunkulu akangabi umzalwane ozosaba ukuthi unzoyahlekelwa izinto zami izwi likaNkulunkulu litho noKristu nokuphila okuphakade ukuphila okuphakade ke mfundisi ayipheli uphakade akapheli ngakho akungizukuthi mangabe ngisuka la bese yalahleka insindiso yami kodwa angamukela into eyodwa ungibuthandile ubaba Majola mangabe lapha ethi make sifunde noJohn 1 verse 12 uJohn 1 verse 12 futhi kodwa bonke abamukelayo labo abakholwe egameni lakho abapha igunya lokuba abantwana bakaNkulunkulu ungumntwana kaNkulunkulu ngokuphelele uma wamukela insindiso ekuvumisa isono wamukela insindiso ekhombisa ukuthi uJesu yena kuphela indlela yakuNkulunkulu uma unjalo usuphiwe leli gunya lokuthi ungumntwana kaNkulunkulu ngoba ukholiwe egameni lakhe wamamukela ukuthi uyena kuphela ohlawula icala lomuntu uthi ubaba uKubone elapha eSavana uthi amen siyabonga kakhulu bafundisi silalele kusho ubaba uKubone noLondi uB Kazungu uGwabeni uthi siyabingelela abafundisi leli zwi lika Paul liyasikhuza sonke njengabazalwane ngezinto zasezweni njengobunja uthi amen iqiniso liyaphuma futhi lona eliyakusikhulula kubalekile ukuthi leli qiniso silikhulume kubalekile ukuthi leli qiniso liphume ngoba egcineni iqiniso ilona eliyakusikhulula mkhathini lakho lokugcina so bese khona lapha eHammersdale next week esibuko sezwe high school
13 Khwela Road eMpumalanga kaC. Inkonzo iqala ngo9. So abantu abase Hammersdale abakhelene nazindawo mhlawumbe uhlelo uhlezo lezivangela ukwazi ukhonze woza. Mhlawumbe wake wakhonza ulimele udiscouraged usekhaya woza soququzelana nalabo abashoyo umfundisi asabe thina ukuthi umuntu akaphume ebandleni mayedla ushevu efa. Woza sizokhuluma izwi laNkulunkulu lapha esibuko sezwe next week. Hammersdale, George Dale, Mophela, Sonkonje, lapha number 9 uKetoriji zonke lezo indawo uMophela zonke lezo indawo ezakhelene neHammersdale lapha isibuko sezwe sikuphi isibuko sezwe futhi abagibelayo bathini kumshayeli weTaxi ukuthi behla kuphi. Mfundisi siselapha E3 abanye bathi kasi njengoba seshilo umfundisi mawehla lapho uthi wehleka esontweni kune Full Gospel Church lapha istop isibizwa ngaleyo ndawo uhleka esontweni ebese yehlika sibona isibuko sezwe ezansi usuku usibona noma usungacimeza ungaze ungene egcekeni. Balindelene nje man le mfundisi abazizwa la nani balindelene abazalwane abalindele mfundisi ukuthi sizodumisa uNkulunkulu kanye nabo kodwa bekholwa into yinye ukuthi uNkulunkulu kubonakala ukuthanda kwakhe ngokuthi siseyizone uKristu wasifela. Labo baba enibazwayo manje ngalesi sikhathi bazobe bekhona bonke ngobuthathu babo uma inkosi ivuma ukuyosho ukuthi lento enizwa la emoyeni iyona kanye enizoyidla niphile futhi eHammersdale sizobe sikhona silethe lobo bufakazi ukuthi munye umlamleli phakathi komuntu noKristu. noNkulunkulu uKristu hayi indoda thizeni hayi inkosikazi thizeni hayi khoza hayi inkosi hayi njomani kepha uKristu qobo lwakhe. Funda ke ukuzifundela izwi lenkosi. Sibonane nawe ngesonto elizayo. uNkulunkulu anibusise. Sibonane nawe ngesonto elizayo.